If you were to be umjita for a day, you know I am. Yeah, what am I saying? Conducting. Okay. Awuthi ngisho ngadli ingane nje. Ngani? Why stilaza nje one way. One way. Ngazi ukuthi mina ngiyenzeni. Angazi and enhle ka understand. I understand. Hayi angazi. So EPS breakup yakho nikwenzakala? Yo. Ngakhuluma ngakho manje yabo uzovuka inhlungu. Nami yancane. No, but yo guys, nakhona ngasiyo umuntu engijola naye kwakuyi situationship. Yakhetha futhi. Yo kambi. Usiphoxe sonke mina nje ngiphelile ke Nkosi yami ungiphoxe wangiqeda ngoba ngangifunda naye. Ayiphi i-sexiest language la South Africa? Yo, yabona akanoma ngizothi isipitoli noma isiswana but angazi noma into eyodwa noma into ehlukile but between the two yes. Okay, so Pretoria. Pitori 012 Komahlakeni Tomato. Ketamati Brayaga Aeroplane. Bareki Flamachi Flying machine. Flamachi Fila inodwa nje wakhona ukuchaza. Kumzulu mosimela Awusa phela for sure nje kumthanda sona mhlawumbe ukhona line wachaza or into esho khona. Angiyizwa nalento ekhulunywa lapha cha. Ngiyayithanda indlela esanayo but angiyazi mina le language cabanga. Yeah.